Zintathu izinto uSathane destroy ngazo abantu abasha. Number 1 is sex. Abantu abasha, they are crazy. Uze kube sengathi ungababamba ngenkani. Isikhala uSathane asethembile. Ngisho ama-advert namhlanje, ama-movie namhlanje, and udestroy yathi umyeni wami uSathane urape ingqondo zengane zethu. Uthola ukuthi izinto ebedlala ngo-10 ebusuku zidlala ngo-5 ngoba uSathane uphuma umkhankaso ukudestroya this generation. Ingane icisha ama-light, icishe nevolume, kodwa i-TV imikhuba, izinto thina esazazi iminyaka isile ingane zizazi zino 5 years. And uthola ukuthi nathi bazali sithule asisho lutho. Muze umzali ethi ingane yami ngizoyiqalaphi. uSathane ake sabi ukuyiqala la kuqaleka khona. Ngoba noma ungathi ungayibuka i-TV la kwami izoyibuka ka next door uzobuka kuphi. Emafonini ama-movies akhona. Say something. Kuze igazi lalengane lingabuzwe ezandleni zakho. uThixo uthembe wena. Yingakhomanowa nomkakhe bafuna ukwazi ukuthi liyoba yini icebo lokukhulisa lo mntwana. Sithule, uSathane uyakhuluma. Thiwe ingane zinikezwa amalungelo kanti zinikezwe intambo yokuzilengisa. Ngokuba amalungelo ngaphandle kweresponsibility ukufa. Isex. Ngendlela leli gama okhulunywa ngalo uyalithola kuma-billboards, komagazini, everywhere. Ungathi umkhozi balo absekho kanti la i-dangerous khona. Noma kungaphakanyiswa i-condom is not an answer. Ingabe ama-statistics ayehla ukuba i-condom impendulo. Akithi khona iminyaka la kwathiwa kubuyiswe ama-condom ngenxa yokuthi kutholakala ukuthi abengama-rejects. Wazi ngani? Wena ucabanga ukuthi umuntu ugciniwe kanti ugcinwe i-condom. Oh my God. Uthi umuntu ugciniwe kanti ugcinwe umjovo. Uyohlela muphi umndeni? Ngoba umndeni wabantu abashadile. Wena uyohlela muphi umndeni? And izintombi noma ungathukuthela, kodwa ngikutshela iqiniso. Mhlawumbe ongazange uzulitshelwe ngisho uma wakho, kodwa ngikutshela mahala ngoba uThixo endlini yakhe ukuprovide ngoma wakho. Ngiyakuthanda noma ungangifuni, but I love you. Umfana ukwenza uThepisi akuhlafune, kodwa kuzothi kungaphela ushukela akakhiphi nange-order vese akuphimisa ngoba usenda shukela. Uba nongaxosha uThepisi obengawazi ukuthi ubuhlafuna ubani awuhle. Uzizwe insizwa zikhuluma zodwa. Uma efika kuwe ukubiza ngamagama amnandi, nawe uvese ube paralyzed, umnikeze konke kanti akasho lento ayishoyo. Uqonda ukuthi I love myself, I need you, I want to use you.
ngoba uma esefuna ukushada ufuna intombazane eziphethe kahle. Wena ukwenza imoto yase driving school, uma esethola ilicense uyothenga a brand new car. Uma usuthi uyafika uzomfuna athi kusebafethu nitshele lento ukuthi angikho usuyinto awusenagama hamba ubuze kuThamari wajila kuAmnon waze wazaqa ephethwe inkanuko wayengamthandi wayefuna ukumyuza nentombazane yalala ubuthongo lithi izwi likaNkulunkulu wathi umengena uThamari wambhozomela wathi dadewethu woza ulale nami ulale nami umenza uship line woza ulale nami umenza into engenavelo lithi izwi likaNkulunkulu wathi uThamari mfowethu abenziwa lobubula kaIsrayeli nawe uyakwenza ubula njengabanye uma ubungaye enkosini ngami ibingayo kwencabela nami wathola uphethwe inkanuko wambamba wayengayifuna uThamari into ayeyenziwa kuye kodwa waswela amandla wamrape emva kokuba esethatha umntombi bakhe wathi vuka uhambe wakhala uThamari wathi mfowethu lobububo benze kimi bokungirape buncane kunalento yenza kimi ungixoshiso kwenja wabiza inceke yakhe wathi khiphela lo wesifazane phandle no darling no sweet no honey khiphela lo owesifazane phandle useyino name brand uvale emva kwakhe ngamanye amazwi I want to see her no more wakhala uThamari kunenkuba yayigqoka embalabala egqoka amadodakazi enkosi ngoba ikhona inkubo oyigqokile yokuthi uyindodakazi yasezulwini uyindodakazi yasebukhosini amadimoni akubona ngayo wayikhephula wathi ku-useless ukuthi ngiqhubeke ngigqoke le ngubo kanti ayisasho into engiyiyo igugu lomntombi bami lihambile wensizwa be careful nizokondla ingane zoguluva uma nizunywa ubuthongo nihleze fasteleni glory to Jesus uyophuma ephepheni lengomsombuluko kwipage lokuqala ngoba uSathane ukutargetile glory to Jesus balekela inkanuko zobusha uma kukubiza ukuthi ushintshe i-cellphone number ishintshe uma kukubiza ukuthi ishintshe iflat ohlala kulo lishintshe baleka nokuphila kwakho sex number 2 ama-drugs izidakamizwa iziyobisi lethi izwi likaNkulunkulu ungaliboni iwayini lilihle likhephuzela eglasini mase lingaphakathi lizokujikela yithi uma ulibuka uThixo akunikeza amehlo enyoka ubona iPython ezokusongolozela ikhipha umphefumulo uzathi uma kaLamuweli eluleka indodana yakhe uthi akusiko okwamakhosi ukuphuza uphuzo oludakisayo namhlanje kudidizela ngisho
intombi zakithi. Glory to Jesus. Kuqala intombi bezipheka njengomama bazo. Glory to Jesus. Zikhuluma njengomama bazo. Kodwa namhlanje they behave like men. Bathuka inhlamba. Bayadiyazela. Benza zonke izinto. Ulale ungazi ukuthi ulalephi wavuka nini. Ngoba uSathane ubathagethile abantu abasha. Number 3, peer pressure. Abangani ababi. Kunabantu namhlanje abantu abasha bangene bathi shiqe kuma drugs. Ngenxa yokuthi basuke bajwayeza nababi. Kanti lithi izwi likaNkulunkulu ukujwayeza nababi konakalisa ukuziphatha okuhle. Ungacabanga ukuthi njengoba usindisiwe uSathane uyakuhlekela. And nabangani bakho labo funda nabo uyabehlulela ngempilo oyiphilayo. Be careful. Noma bek-invite niye emaphathini uthagethiwe. Uzothi unganakile bakufakele something kwijuice yakho ngoba uhamba nabantu abarong. Ngiyakutshela mahala. Kuyohlekwa umzalwane sebhuquza phansi ephakamisa imlenze. Uthi uyahlala esihlalweni uhlale eceleni. Ngenxa yokuthi uSathane kade ekuthagethile. Amnoni wabulawa lezinto ezintathu. Number 1, wajilajileka waze wazaca ephethwe inkanuko yokuhalela udadewabo wayengamthandi wayemkhanuka. Number 2, lithi izwi likaNkulunkulu uJonadaba wathi uzacelani ndodana yenkosi ukuliswa yini. Wathi ngithanda udadewethu uThamari wamnika indlela zokumthola bangani ababi. Number 3, uAbsalom wenza sengathi ayimenzanga lutho lento yokuthi uAmnon ulale nodadewabo. Kwaqhubeka isikhathi wa-organize ibhesh, wamema wonke amadodana enkosi waya kubaba wakhe. Wathi nomfowethu uAmnon ngicela eze kule bhesh engiyi-organizile. Wanqaba ubaba wakhe wamnikeza ipressure wavuma. Kanti usetshela inceki zakhe wathi mdakiseni. Athi uma semdakiwe nimsukele nimbulale. Wabulawa ilezinto eziwu-3. Ntomushi unique.